Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngimbele lapha futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngifeza umuntu ungakhumalo bathile asibona amagumede. Mawuthi ngana kwethu semusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke, wey'ngane zakwethu sebanezinyanga badedelwe ejele ngoshela abalisa abathathu kwabane abagweja iminyaka engama-20 ngokubulawa kucishe isidumbu sikaThandazile Mpunzi owayenebala elimhlophe eMangozi ngonyaka 2015. Laba abangaphandle ngoshelo nguSiyabonga Gwala, uMandla Mabuza noLindo Kuhle uKhumalo bageja emva kokuzivumela ukuthi-ke babulala uThandazile bamcuya wathengiswa ngemali engango-25,000 wamarandi, base bethi izicubu zomzimba wakhe uzokwenziwa umuthi wenhlanhla-ke, kanti wayengungqondongqondo okunguye wayethumi laba bombhishobhi webhekufa Gumedo wayehola ibandla iZion Congregation Church eHlonishe endaweni yena edonsa uJuleka Jele weSigobo selisitaleli icala. Baloba-ke lokhu nje ngasekuqaleni kwalenyanga abalisa bayele ukuyoxolisa emndenini kamufa nasemphakathini oseMangozi kuhlelo beliholo umnyango wezokuziboshwa, bonke bebefaka umfaniswano wasejele ukubala nalaba abasebangaphandle. Iziko lezidaba lithinte ngabaningi belazisa ukuthi laba base bavele ngaphandle ngesikhathi kwenziwa lolu hlelo, futhi-ke uyabonakala ezindaweni ezahlukahlukene. Ngempela kuqinisekisiwe lokhu futhi, kanti umnyango wakucacisa ngalo langa kubalisa ababexolisa ngalo ukuthi ngumbhishobhi Gumedo kuphela osejele, abanye sebadedela. Ngani kwethu ngakuthini okwakho ukuphawula lo daba? Hlala comment section ngizwe ukuthi lithini lwakho uvo ngalo lo daba. Umphakathi wasikhalela, eminye bathi bazizwe bengaphephile ngokudedela kwalaba bantu. Kodwa hlala comment section ngizwe ukuthi lithini lwakho uvo ngalo lo daba.